Bonani nje, ninjani la ngakithi, ngiyabulisa. Awuninjani la ngakithi, bayaphila yini abantu? La kaMthaniya nje, sanibonani nje, ngiyabulisa la ngakithi. Sanibonani, ingabe yini yaphileka kodwa? Sanibonani, ingabe yini yaphileka lana? Ninjani? Yabulisa nje, ninjani lapha ekhaya? KwelikaMthaniya nanisamile, ninjani? Ngiyanibulisa lapho nje, ayaphila yini abantu emakhaya? Kuyadliwa kuyajatshulwa yini na? Ninjani? Ngiyanibulisa. Hello, silapha emakhayeni, baphila yini abantu, bayaphila yini abantu? KwelikaMthaniya lisavela yini ilanga? Sanibonani, nakuwo amathunga ngiyabulisa, ake sigiye emhlabeni lapho, nibonise impilo nina. Ayibo, sanibonani ekhaya, heyo, sanibonani. Umbele, bele, oh. Hayi, ngiyabulisa.